Sanibonani, ngiyathemba niyaphila. Angifuni ukuzokhuluma noma sibeke nje umbono kule incident le kaBlom noRaibu Mofokeng. Yeah. Angipheki, there was a contact. Yeah. So kule contact leyo uMr Ref ubagaye i-advantage. Yabo. So ngokwazi kwami mina ebagaye i-advantage bekungamelanga aphinde abize i-penalty. Yabo. Ngoba and kuleyo advantage wenze i-on target. Wenze i-on target. Umthetho awuyivumi leyo nto. Yabona kube mhlampe uthe mayishaya kwenzeka i-off target. That will make sense. But uthe mayikhahlela uMofokeng ukhahlele kahle kwaba i-on target wayisave uBlom uvuma mina. So laphana besemele anikeze Pirates i-corner kick ngoba ubagaye i-advantage. Ngeke ukuthi i-advantage iphinde ashaye aphinde ashaye i-target aphinde abeke i-penalty. Angiboni umthetho uyayivuma leyo nto leyo mina. Yabo. Umthetho uzomela ukuthi if bona bakhahlelile waseshaya i-penalty, ukhahlelile yena washaya off target, bengizo-understand ngoba abe bengatholanga lutho kuleyo incident, mara ushaye i-on target. So i-on target ngeke ebebahlawulise kabili. Yabo, bengeke bahlawulise ngoba phela uyishayile i-on target, so kumele abanikeze khona igame iphele kanjalo, iphele uma ukuthi bezokora khona bekore khona. Ngazi kanjalo mina. Leyo yokuthi aphinde abanike i-penalty ekubeni beshaye on target, hayi umthetho awusebenzi kanjalo. Yabo, ngiyabonga.